Yeah, welcome back to Power Hour. Siyabingelela kakhulu kubona wonke ama-viewers ethu wherever you're watching this from. Siyabingelela ngegama likaKristu Jesu. Special greetings to our members of the Apostolic Faith Mission, our Bishop and the Lady Bishop and the entire family, our followers at Power Hour. Once again, it's always an honor and a pleasure to see you in our channel. Siyabonga kakhulu namhlanje ukusijoyina kule sithatambama kule channel yakaSiba 760 which is Power Hour namhlanje la khona sidingida udaba lokuhlunyezwa kwabantu besifazane nabesilisa, gender based violence. We had a show yethu last time sangaqeda, then sase sithembisa ukuthi sizobuya noma kanjani kuma screens enu sibuye ne panel esasinayo last time. So ke namhlanje lona suku kunembuzo eminingi eyasala ingaphendulekanga, futhi kuneminye imibuzo eyaqhamuka uma silalela ama-views abalaleli bethu. Saphinde sathola nama-emails abantu becela ukwazi certain things. Sizamile-ke ukuyi-analyze, sazijoyina. Unfortunately, we can't answer all the questions, but we've tried to incorporate ama-comments enu sawafoma into ama-questions anamhlanje for ipanel yethu. So namhlanje ilona suku-ke lokuthi sizwe ukuthi uphuma kanjani. Yes, usuhlukumezekile, washayeka, kwenzeka yonke into, kodwa uphuma kanjani. I'm excited again to host this panel yabantwana bakaNkulunkulu. It's an honor again to have them with us la e-studio. Before ngibanikeze ithuba ukuthi babingelele, I want to remind you ukuthi this program is done by Christians and it's done for Christians. So whatever you do, you must know ukuthi Christ is the center of everything that you do. If you are not in agreement, noma if you're a sensitive person kwizinto ezifaka ukukholwa kwethu neKristu, I advise you ukuthi ungaqhubeki, because we will be talking a lot of things ezifaka ukukholwa as Christians. Sithatha ithuba sinikeze our first guest, mfundisi MZulu, asibingelele. Makeba. Siyabingelela Siba, sibingelele also nababukeli endaweni ezahlukahlukene labasibukela khona. Thank you for the opportunity to be here. Okay, ngabe usiphathele into rough namhlanje as you promised. Umgodla kodwa ugcwele baba. Hallelujah. Ugcwele umgodla kodwa phakathi khona ukrough nokusoft nayo yonke into. Guys, umfundisi waseRolic uthe uzositshela ngayo yonke into umgodla ugcwele. Nalapha ekhofini uke wasitshela impela ukuthi hayi umgodla kodwa ugcwele. Nami sengijaha ukuzo ngoba hayi angazi ngizwe mina lento esontweni, kodwa soyizwe esontweni namhlanje. Kukhona ke omunye umfundisi, as I told you, onegama nesibongo kuhlangana ndawonye, Pastor LUNGI. Mfundisi wami siyabingelela kakhulu. Kingdom greetings kubo bonke ababukeli abasibukelayo namhlanje. I believe we shall have a power hour indeed. Thank you mfundisi wami. Already mfundisi wami. More than ready, eh? All right. More than ready. Whatever you guys do, ngiyacela ningamhlukumezi uMageba umntwana kaNkulunkulu. Ngiyacela nje, ngiyamcelela ukuthi nje uMageba umntwana kaNkulunkulu, kuyaziwa ukuthi incebe kaNkulunkulu leyo. Bese sizoba ke no kahle last time ngandiroba nje ngaqhama sengithi Mrs. Mhlongo kanjalo. Kahle umuntu wasezulwini lo. Umuntu wasezulwini ngoba manje ngabona noMhlongo engifunele emva kweshow ethi unkosikazi wami manje wavela umkhipha evangelini. Umntwana kaNkulunkulu umfundisi uMhlongo nomonde Mhlongo. Ushade nomfundisi uMhlongo, yabona. So ke asikubingelele ke madam. Siyabingelela babsiba nababukeli bonke nje. We are so excited to be back again. uNkulunkulu emuhle. Amen. Uzosiphendula namhlanje ukuthi umfana mekushabe amphindisela noma uyabaleka, kodwa Izophendula baba, sizobe nje sikeqa amagula, sizophendula. Yes. All right. Okay. Yeah, senizwile ke balaleli ukuthi kunjalo ke sibhekele nayo lento kakhulu. Mhlambe asikickstart lento yethu ngokuthi sesishumayele kakhulu ukuthi abantu besilisa bayinhloko babaholi bemizi. Sesishumayele kakhulu. Ngathi ayikho iChristian engayazi le ndaba.
ngempela makhona ofuna siqale phansi ayi suke sim address kodwa nje sesikhuluma kakhulu ukuthi ubaba inhloko and uyi-leader yasekhaya. Now i-question yami ukuthi ke wenze njani Mrs Mhlongo nangu manje uyinhloko kodwa manje uyashaya umuntu ofike nje akhahlela umama nayo yonke into. Is he still worthy to be a leader? Senze njani siya irole yakhe sikansela ngenxa ukuthi somhlukumezi. Did you follow him umuntu ekushaya? It's a very difficult one because kumele uyi-answerisha kuma department awu-3. Firstly, obviously umuntu uma esekushaya kusho ukuthi akasayona i-leader in the home because a leader is the person ohamba phambili and protects the family or an organization or a team yabantu abalidayo. So uma esebashaya futhi then it revokes every responsibility yakhe as a leader. Akusekho right. Number 2, in a church setting as well, you cannot be up there a stage utshela abantu ukuthi this is the right way to do it, this is how you should lead your family, but at the end of the day kutholakala ukuthi ekhaya awiphili leyo mpilo. I think we touched on it last week as well. So you do not immediately, it's immediate disqualification. But then the third, it speaks to the gatekeepers of the church themselves ukuthi are they willing to do the right thing or bafuna ukuba comfortable in a church as it is, because it's a very difficult inconvenience ukususa umuntu because unama roles awadlalayo esontweni mhlawumbe uyanikela mhlawumbe a whole lot of things ezibalekile azobe ezenza esontweni. So ukumsusa kwi-position, it really calls for abantu of integrity that will be brave bakwazi ukuthi benze what is supposed to be done. All right. Yeah, Pastor Lungi, uyaqhubeka umthobele bekushaya usanayo qualification noma uvela umenza amahlapha nje. Mfundisi wami, mhlambe let me start here. I believe a man is a leader by positional birth. All right. Umuntu nje wesilisa mayezalwa kuzalwa umholi. Yeah. But then leadership, in as much as in this day and age, we also have women like us who are in leadership roles because of influence. But a man by positional birth is a leader. However, the responsibilities that goes with being a leader must be taught to a man, must be cultivated from a boy child to be a man. Okay. Now, uma ke ama responsibilities ahambisana nokuba yi-leader, ungasawa fulfill. Awukhikwa out ukuba yi-leader abantu abathile, kodwa ukhikwa out ama-consequences noma yama-results okwenza kwakho. Iwona akunqumayo ukuthi uyahluleka, ngamanye amazwi uyayidlisa i-team yama-leaders. Now, coming back to ukuthobela, I like what I think Umpostoli mentioned it last time when I spoke about creation and he spoke about formation. Ukuthi la ku chapter 2, mina ngikhulume ngo chapter 1 we creation. Chapter 2 uveza ke manje formation sekufoma uAdam uqala. Bese uAdam eseformelwa umfazi wakhe uEva. And ngiyathanda ukuthi abantu bayiqaphele lento ukuthi uNkulunkulu uhlakaniphile asona isixhwanguxhwangu. Wafoma uEva emfomela uAdam. Akangathi uAdam ehambe efuna zonke inkomo nezimbuzi nezinkukhu ezazivele zikhona ensimini ukuthi zonke zimbuke njengoEva. Ngizoyiphinda lento engiyishoyo. Amanye amadoda namhlanje asenkingeni yokushaya oEva ngoba asuke aqale embuzini, einkomeni, einkukhwini ezayigcwele ensimini. Ngoba zaba khona kuqala uEva kungakahlanganwa naye. Abanye obhuti namhlanje bawo baba sebehlangane noEva babo kanti ba waste energy yabo nothando lwabo kuyinkomo abebehlangana nazo nembuzi abakhule nazo. Usefika usecorrupted, fika uEva nje usucorrupted. Usuwazi ukuthi umuntu wokushaya ngoba inkomo eshawayo mawuyiswe edipini. Hayi umuntu. Hayi uEva. So mhlambe fanele ilunge naleyo. Sesifika ke la uPaul esekhuluma khona ngokuthi indoda iyinhloko. Le verse ke elithandwa amadoda
kakhulu ayibonga inkosi ukuthi ke indoda iyinhloko ngiyayithanda ngoba ngicabanga nomphostoli uZulu wayisho last week ngangiqala ukuza umuntu wesilisa eyichaza lento eyiqiniso lokuthi uKristu uyinhloko yendoda indoda ibe inhloko yowesifazane iorganogram bafowethu clear awukwazi ukuthi wena ungenayo inhloko uKristu uexpect ukuba inhloko phezu kamfazi awukwazi ukuthi uyisinquka wena esingenakhanda ufune kodwa wena ukutreatwa njengekhanda number 2 njengoba uKristu eyinhloko yendoda it means a man first submit to Christ for a man to be able to distinguish what is submission from a woman ngoba what can be submission kwaDlamini cannot be submission kwaMagwaza kunendoda ethi submission ukuguqelwa mayilethelwa ngetray ukudla kanti kwaDlamini kukhona idining table impossible ukuguqa uyobeka ukudla edining table so isubmission ke siyibuka kuKristu ukuthi usubmithelwa kanjani uKristu ibukwa yindoda ukuze ikwazi ukuyiletha noma ukuyifundisa kunkosikazi kunenye into ke mfundisi wami engiyithanda kuGod Jehova umefika lomjida uAdam sebecrossile noEva bebanjwe inyoka lapha yakumawa becashile uGod akambuza uEva ukuthi ukuphi Eva ubuza uAdam ukuthi ukuphi the reason ebuza uAdam ingoba into yokuthi kungadliwa noma kudliwe wayengayikhulumanga uJehova noEva wayeyikhulume noAdam now one of the responsibilities of uAdam as a leader was to teach uEva lokhu yena kufundiswe uNkulunkulu so uma indoda isubmit kuKristu kuyi-responsibility yayo to teach the wife what is submission according to what he is doing to Christ. All right. Powerful. Mfundisi Powerful. uthini wena uthini Yeah, let me agree with the ladies. Nako kushoyo uLungi ececisa kakhulu ukuthi esike sakuveza na last week ukuthi indaba ye submission ayiqale kutheni kube umfazi osubmit endodeni but iqala ngokuthi indoda ayisubmit kuKristu noKristu osubmit kuNkulunkulu noNkulunkulu osubmit ezwini lakhe right so that's the order ekumele enilandele okunye okwesibili it's also important ukuthi ngoba sizokwakha la ukuthi kukubi kunjalo all wrong about two angeke baze basisize now if ubaba simbona ukuthi he's out of uline ufuna ukubuyiswa yabo akuzusiza ke ukuthi umama athi ngoba ewenza kanje namba sivele zilime ziyetsheni naye bese ephuma esipolini sakhe kungcono umsebenzi ubangconywana uma umama kwiposition yakhe then bese kuba khona indlela ukuthi sibuyise ubaba naye azoba kwiposition yakhe uma ngenza isibonelo ngithi mangikhuluma namadoda ngithi ingozi indoda engasabi umuntu you see as much as indoda fanele kube bold ube umuntu wezwi lakhe you know ube ne direction or every man there must be somebody just one person okwazi ukuthatha ama commands akhe not just instructions somebody who can command you ozokutshela ukuthi lalela la uyabheda mhlawumbe let's say unkosikazi wakho usiyamxosha fanele la nonsense le ayizukwenzeka ke lento madam thatha impahla lapha lapha phansi amhlalise phansi yabo because into eyenza ukuthi abantu bazibe abusive kanje akho bantu abasubmita kubona akho bantu ababahloniphayo nazi ukuthi mase khulume lo hayi ke yonke into iyabo yabo so amadoda ke ayayidinga lo platform uma amdinga lo muntu onjalo okunye ke kubalulekile ukuthi abantu abagrunywe bekhula njengoba ke washo uPastor Lungi ukuthi abagrunywe bekhula ngoba kuyavela manje ukuthi abaningi information abanayo ukuthi what does it mean to be a leader what does it mean to be a husband it's a wrong one yabo abantu bakhule ne-idea ukuthi njoba ngishada sengizokwenzelwa itiye ngizokucommanda ngizokwenza ukuthi afika athola ukuthi no laphana ushadile nepuppet lo muntu unengqondo naye mhlambe bephasa kangcono nawe esikoleni so kunezinto kwesisikhathi ozothi noma uyazenza noma ama decision awaquestione ngoba uyabona ukuthi engathi level yokucabanga kwakho lenqolo yisehlathini uyayibona into leyo so that is why ngithe we must never make a mistake yokutreat amakhosikazi ethu ngendlela omkhulu bethu ababetreat ngayo
ogogo bethu noma oma bethu ngoba i-exposure yabo sebefundile manje bane-information akushintshi kodwa ukuthi ba amakhosikazi kodwa ulwazi asebe-exposed asebenalo kubalekile ukuthi silusebenzise ukuze kwakhiwe imindeni kiwe phambili. All right. Yeah. Now, as the church, kuyona yonke lento eyenzakalayo. Ngifisa ukuthi sibe honest. Kule show sithi we leave no stone unturned. Futhi into ezosiza ukuthi sicorrectane thina as ama-Christians. Thina as a church, have we been playing a good role kulento ye-gender-based violence? Masiba honest, reflecta nje thina njengomzimba kaKristu. Kuyona yonke into eyenzakalayo. Siyidlalile role. Mhlambe mangi-explain ukuthi kune-element ukuthi khona abashawayo besithi abathandazi ngiyalinganisa. Khona abanye futhi khona abantu ababhuzayo in the church. Kodwa uthole uyazi kodwa ngenxa mhlambe we-giver unikela kakhulu. Indaba yakhe iyakhushina nje kodwa yena uyayishaya impama kumama. Kodwa futhi awukwazi ukuthi ummise. As the church, have we been playing a good role in ensuring ukuthi le nonsense ye gender-based violence say uproot iphume emabandleni? Mhlambe Pastor Lungi, what's your take? Hayi mfundisi wami mina makuthiwa sikhulume nje iqiniso. Awu ibandla likaKristu umakoti wewundlu. Cha angeke ngisho ukuthi uhlulekile. Kodwa ngingalisho nje lokuthi asikakayidlala irole njengebandla. Ngoba sisanaleya mentality yokufaka izinto phansi kokhaphethi. Number 2 ngicabanga ukuthi mfundisi iyone kakhulu lento yokuthatha i-tradition siyifake ebandleni. Lento yokuthatha ubuZulu bakho nobuXhosa bakho nobumpondo bakho uze nayo la kwaKristu. Nayo nje iyonile ngoba ezinye izinto siyitreat njengamaZulu kanti bekumele siyitreat njengamakholo. Ngoba ubuZulu bethu bayahluleka ingakho sangena egazini likaJesu. Masiyitreat ke njengamakholwa. Akukho la okufike khona uKristu ezwini likaNkuluNkulu la obubuka khona impilo nje kaKristu umfice khona kukhona izinto afuna ukuyifihla. Uyamkhumbula ehleli nalo that lady okayekade lokho ezama wazama ka5 ngoba wayelokho ezamela usisi. Ngoba kwakunzima. Lapho uKristu uyamtshela nje umtshela nje amaqiniso. Why? Because he was this person ongayifaki izinto ngaphansi kokhaphethi. So ebandleni mfundisi lento ishilo yokuthi uma i-envelope yakhe iqumba ubaba uDlamini sesizohluleka ukumreprimanda. Mhlambe nathi ke befundisi ngizokhuluma njengomfundisi kumele siyinuka amakhwapha kuloko ukuthi sikhohliwe ukuthi we are shepherds. Izimvu zonke lezi ukuthi khona egwansile ekhipha ubiso oluningi akuyishintsha ukuthi nayo isayimvu njengale eyisigqala engakwazi ukuzala nengakwazi ukukhipha ubisi. Izimvu zonke, and you are a shepherd of these sheep and they must be given equal treatment. Ebandleni ke kuphakanyiswe kakhulu lento yemvilophu umfundisi azagcina semsaba sesazi ukuthi umfundisi uyamsaba babuDlamini ngeke azamtshela babuDlamini iqiniso kanti uyaphi umfundisi enkonzweni umzalwane enkonzweni uma engeke atshelwe iqiniso nasenkonzweni. Kodwa ke mhlawumbe futhi umfundisi ngiphinde ngibe ngakwiside lethu befundisi lokuthi sine challenge yokuthi siphethe abantu abahlula ukuphathwa emakubo. Bahlulwa ukuphatheka kwimphakathi yasemakubo. Bahlulwa umbombo kathisha esikoleni ukuthi baphatheke uthisha esikoleni. Kodwa la ebandleni fanele thina sizame ukubaphatha. Enye yeyinkinga abafundisi ababhekana nazo uthola kunombaba nje indlavini owaziwa noma kunomfana nje ubhuti indlavini owaziwa ukuthi ushayana ngeimpama ngoba vele nasekhaya wehlule nasesikoleni wehlula yonke indawo uhlulile kodwa umfundisi is expected ukuthi akwazi ukumthema the lion in him. Umfundisi asifake iscripture asifake isifundiso ayishaya ifasting ayishaya iprayer kodwa kusho ukuthi lo muntu nje uhlule bese ukuthi thina ke safundiswa ukho umqomo wokulahla amantu akeze njalo noma emanikiniki uJesu uzomsiza.
kurezeke enye into manje Mrs Mhlongo ukuthi iyabona kuyona yonke lento oyishoyo ukuthi vele abantu bafika nama characters angafani esontweni nayo yonke into igcina isisekhaya nayo yonke into. I have seen and I've dealt with cases sometimes where uthola ukuthi umuntu wesilisa uyakutshela ukuthi usukumile unkosikazi wami noma u-girlfriend wami weza kumina wathi ngishaya la. Ladies, mhlambe Mrs Mhlongo, leyo nto how do you deal with it? Uthini ngayo because now phela in as much as umuntu sim-advise ukuthi akangashaya abantu, but I think nento ukuthi siprovokane, I think nayo out of order. Mhlambe what is your take kuleyo? Yeah, no, it's very, very out of order. But then again, you have to look at it in the structure of njoba bekhulunywa about upbringing, issues of upbringing, issues of past experiences. Ukuthi vele mina njengoNomonde engikade ngihlukunyezwa mhlambe or ngisuke kwenye relationship mhlambe boyfriend yami yayingishaya sengishadile manje noMhlongo, I expect ukuthi vele uzongishaya. So bake bathi ama China the issue of anticipation. To anticipate pain is worse than pain itself. So ukwazi ukuthi ngizoshona next week kuwesi ngcono vele ngife manje. So lento yokuthi it's not really a provocation but it's a matter of ngithulisa ipain ye anticipation. We understand leyo nto vele uzongishaya ngcono vele ungishaye manje kunokuthi lokungidlalisa upretend engathi uyangithanda upretend engathi uya understand uzongiphatha kahle kanti vele ekugcineni ngokwengqondo yami nokwe-experience yami vele ngiyazi ukuthi this relationship no matter how nice it is noma kuthiwa sabantwana baNkulunkulu kodwa ekugcineni ngizoshawa la uyabona. So then you end up uyilowo muntu lo who appears as if we are provoker kanti uzama ukunciphisa isikhathi sokuthi nginga-anticipate because it's too painful. Ngcono vele ungishaye manje, let's get it over and done with. That's one. Two, i-gentleman nje ngiyawathanda ama-gentleman. I-gentleman noma ungalidudula kanje esiphongweni because uyi-gentleman kuyena there is no blood, not even iconsi le blood ehalela ukushaya. Mabe izwi kaNkulunkulu likhuluma ngeilingo. If we talk about temptation, uSathane ukutempta ngento vele une desire yayo. So uprovoker uSathane will never ngine desire yokuphuza angithempte ngabafana. Ngine desire yabafana angithempte ngotshwala. We understand because I can sit in a room. Uyabona leyo nto full of drugs ngoba vele ngiyena umuntu wama drugs. Awu kungasemnyango esaphele lawo ma drugs but give me something vele that is tempting to me, I'll do it. So in other words, lo muntu sikubiza nge-provocation but makukhona vele kuyena inhlansi yokushaya vele uzoshaya. We understand but a person vele ongekho who doesn't even have an ounce of anger, an ounce of ukushaya umuntu wesifazane or an ability yokumshaya noma ngamdudula noma ngenzana ngavela athatha ukhiya aphume kunokuthi amshaye bese timfundisa ngithi umzwile ubengiprovoker vele. But then spiritually mfundisi before ngiqede, spiritually you have this thing vele that joins people together, that joins a victim to the culprit. Kuyenzeka ngazi kanjani Pastor Lungi, but kuyenzeka nje it just happens ukuthi mangike ngashawa ngi-attract abantu vele abazongishaya. Sometimes even our relatives uthola ukuthi kungena ubhuti oright, the spirit ekusisi wami mangithi hey wazwa muhle lo uyambona kodwa niyafanelana nicishe nilingane avela athi uyangibhora ngimthanda uyabo bese ngingena umuntu one spirit sokushaya because lento iya connect spiritually in the realm of the spirit usayithola avela athi ngeke ngiyamthanda azayishelele but akona really attraction. It is the spirit world, imoya u2 iyathobelana iya acknowledge ani ukuthi vele lokumela shawe nalo vele because lo uya expect ukushawa nalo usedonselwa kumuntu wesifazane vele who will receive impama zakhe nokukhahlelwa kwakhe. It's just one of those things. Okay, uyapusha impela ukuthi ngishaya mfundisi ngishaya uzobona. Abanye futhi usukazi ukuthi namaphoyisa alindile ngishaye ukuthi uzobona ngishaya. Yeah, angisho lokho ukuthi akhona ama cases anjalo whereby othola ukuthi uma ngabe sekonakele ukuthi uyafika endodeni athi you know what uyena lo muntu lo ongiprovokile yabo. But remember sithe this show ama Christian and we are guided by the constitution. Last week ngikushilo ukuthi iBhayibheli likubeka ngokusobala ukuthi if your partner is a quarrelsome one yabo, somebody who provokes you, lithi iBhayibheli kungcono ukuthi uyohlala e desert kunokuthi
uzubeka isandla mhlambe phezu kwakhe yabo. So there is no way in which I can stand in this platform and say hayi if a provoker then imshaye, because I'll be breaking the scripture. I'm saying it's better ukuthi ngesikhathi esihlanye enza njalo mhlawumbe ngena emotweni uhambe kunokuthi uzungcolisa izandla zakho uyabona, because I believe ukuthi it's not, ake ngithi it's not ukuthi ngumesaba. It's very important. It's not umesaba. Let me tell you something. Phuma umshiye. Yeah, phuma nje umshiye kanjalo asale ehlanya ngalo ndlela ahlanya ngayo. Uyabona. Yeah, ngoba ukuba powerful, umuntu me powerful boss. Usho kona ukuthi uthi enamandla okwenza something a decide ukwagodla amandla nawo. Yabona, ungaba nawo amandla ukuthi ngizomshaya angimnike lento, kodwa kukuhlakanipha. Lithi iBhayibheli ulaka luhlala esifubeni sezula. So akungathi ngenxa yokuhlanya kwakhe bese ngiyayidowngrade ngiyoyibeka ku level ephansi kuba isiwula and allow provoke ne-anger ukuthi in control. So the best way is ukuze lento ingaloku iqhubeka, angithatha ukhiye ngene emotweni ngihambe ngishawa umoya ngelapha ebeach ngishawa breathe in breathe out breathe in breathe out, ngibuye sengiyi-right bese ngibona iqhubeka kanjani kunokuthi ngingcolise izandla zami. Noma ungene ku-Uber uhambe ohlala ngithi unyamalala kancane. Ngibona umama uMhlongo eshisela uma ngabe uphuma uhambe. Mama Mhlongo uhlale ekhombe. No, not ukuphuma. No, I'm just reminded of psychology kukhulunywa ngama cycles. Kukhona icycle ye-abuse, kukhona icycle yokucheat. Angiqale ngale lula yokucheat, ngisale sengitshontsha nje la. Icycle yokucheat ithi umuntu uma bekucheatela. Kahle. Umuntu uma bekucheatela, right? There is a cycle yokuthi nawe, because attention yakhe is split between two people. So it means ukuthi la ekhaya vele awusawuthola 100%. So icycle ithi njengoba ngawuthola 100%, eloke spend more time outside, kusho ukuthi ngiya ngokuya ngithola less and less and less and less. So I am emotionally starved, sexually starved, and in all financially starved sometimes, because useshare i-attention yakhe. So what happens? Njengoba ngilambile, men are hunters. Bayakwazi ukuthi, and women as well, whoever ostarviwe orojwayo la become so attractive ngaphandle. Your man ma bekuthi wena wesifazana ochithayo uba so attractive ngoba people have a nature kaNkulunkulu vele yokufuna ukusiza. You understand? Noma bengazazi indaba, but nje kuba naleyo nto uba newoza. You understand? That is the cycle yokuqala, and then bese nalo useyachitha sekuyisa ngesikhathi echitha nalo useyadina usefuna ukuspend more time outside until it ends up being a divorce or a split if it's boyfriend and girlfriend. Backdrop to abuse. Abuse is the same thing. Ngesikhathi lo ekushaya enzani. It's a cycle nakhona. Sathi ekushaya uba isidomu kakhulu. Every time mayikushayela ukuthi uchithe inkomishini etiye. Because vele uyangishaya, I'm dumb, i-intelligence yami uyayi-insult yehla. So next time ngizochitha inkomishini etiye bese ngichitha noshukela, bese ngishaya kakhulu. Iphinde futhi is insulting my intelligence and taking away my power. Next time I'll do 3 things. Ngizoshisa, ngichitha ushukela, ngichitha inkomishini bese ngishisa ne-shirt lakhe mangayini, aphinda ngishaya. So it gets worse. Indaba yokushaya, it will never get easier because it's a cycle. Victim and perpetrator cycle gets worse the more you do. So ngiyayithanda le yababuzulu ke mayithi ngcono vele uphume uhambe, because you are breaking the cycle immediately. Once waphuma, you are breaking the cycle, because i-cycle ithi shaya la bese ngiyashaya ngempela, then it's a cycle again. Shaya la futhi nakusasa kushayane size silimazane. So lo phumayo is the wise one, because they have just broken a generational curse, an issue of historical pain, and also an issue of a psychological cycle. So always it's the best option. Ithi shaya la umshiye khuluma yedwa ephihliza amaplate uyihambela uye la uyakhona. Buyisu right. Yabona ke manje lesi ishuthi angazi amadoda ngicela silalisise la mfundisi Lungi yami ngithe ukulimala kancane lapha. Uma Mhlongo uthi shuthi ubaba mayenchitha ngalesifundiso kade sikhipha manje se-psychology sibe sabantwana bakaNkulunkulu, ithi lento mangiyizwa ubaba mayiganga nomama uzoganga ku-possible isho njalo. Yebo usho njalo mama uMhlongo.
Okay, uthini wena ngale basithina kancane ngoba ngifuna ukodayisa uthini wena Mfundisi, it is very possible. Right. Njengoba esho, once there was 100%, once there was a full cake, yeah and once lakhathwa phakathi, sekumele manje uthole ucwezu, isisu kanti sijwayele i-full cake. So mase uzothola uhafu, uzohamba uyobheka omunye uhafu ukuthi ungawuthola possible. But then njengabantwana baNkulunkulu abasindisiwe sinomoya ongcwele that helps us with self-control, because that's a fruit of the spirit. Yeah. So it is not all people, especially mawusizakele kuleyo ngxenye le. Kunenye into ayishilo mama uMhlongo which is very very important, and that I know personally. Yeah. Awulingwa ngento Yeah. engesona isilingo kuwe. Wena. Yeah. Yes. Ngeke khona izinto mina engineshow ukuthi ngeke ungilinge ngazo. Yeah. Kodwa khona engineshow ukuthi mawuke wayisondeza fanele ngibaleke okungcono Yeah. ngoba ziyisilingo kimi. Yes. So uma ngabe vele i-cheating ingesona isilingo sakho, Wena. there are people who are loyal people. Nje ngokwemvelo uthothi is a loyal person. Umuntu oloyal is not an easy cheater, Yes. because uloyal Isidalwa. usidalwa sakhe. Yes. Then bese kuba mhlambe wesi ke mase emukele noJesu waba nomoya ongcwele, abe ne fruit le faithfulness nele self control. Self-control. Lowo muntu lo noma ungenza noma ungamchithela ka 100 times ngeke aze akuchithele, because akuyona into alingwa ngayo leyo. Ngifana ngodayisa mfundisi uZulu I think mangakuthetheli la ngabe ngiyaganga uthini naba bekhuluma into enyeke manje uthini Yeah, no, kezwakala ene abakushoyo. Mhlambe what is important la ukuthi ngesikhathi lo ende eganga, yeah right? Akunginikezi mina ene ilungelo lokuthi naye enze njani ene agange. Nawugange. Yeah. So ngiye ke mina ke yeah uma uyinkunzi ngempela, yeah musu ukuthi uma uhluleka ukuzibamba, ake ngikhuluma njengendoda Yeah, ngingakhulumi yeah, njengomfundisi. yeah, kunjani Musu uma uhluleka ukuzibamba ngoba khona nabangakholwa abalalele Yeah. bese kungasabalance ekhaya. Naso. Make sure Naso. ukuthi kubalansile la ekhaya. Kufana nalento siba yokuthi uthothi indoda mase iqonyiwe umama usiyahlukunyezwa. Nkosi yami. Why umama fanele ahlukunyezwe ngenxa ukuthi sokukhona indoda eneqonyiwe. Nkosi yami. Yabo. So if ukuthi isimilo sakho siyakuhlula, Mhm. enza sure ukuthi ke balansisa ngoba at the same time ngesikhathi uyoganga umama engasaserviseki ngala, ngesikhathi umama eseyiganga lapha ngaphandle wena futhi uzokhala usuqule kusukubiza umndeni manje la ukuthi uyaganga ukhohlakele lonkosikazi kanti wena ovula umnyango. iBhayibheli likhuluma ukuthi akungancishwana ngoba mawukuthi kuyancishwana then sekuvula ithuba for uSathane. So the most important thing if ukuthi isimilo sakho siyakuhlula, make sure ukuthi not at the expense yengane yabantu efanele manje safarishe ibe ihlezi la wena ubhizi lapha ngaphandle. Nkosi yami. Thank you. okay ngisawudayisa manje ngizoze ngixoshwe la kule TV so ake ngodayisa nje imizuzwana bani ngiyabuya kodwa yeah sihamba ngendlela manje I'll be back just now thank you Welcome back. Yeah, sivale lana isihamba ngenye level. Mhlambe lento esivale sikhuluma ngayo. It raises another question, Pastor Lungi, yokuthi kuyenzeka yini ubaba abumhlukumezi ekhaya kanti kunamanye ama forces outside asevela emshini ngoba khona abantu abangazalanga bayabahlukumeza. Uthothi ube nice kodwa all of a sudden uzokuthiwa useyalwa useshaya abantu kodwa benifunda naye ube umuntu nje ubesaba ngisho amakati uxakeke manje ukuthi
umuntu esikhule sabiselesele sekwazi ukushaya umuntu wesifazane umuntu omude kanje into omhle kuyenzeka ukuthi kukhona ama-forces akhoza umuntu abenjalo. Ngicabanga ukuthi mfundisi wami njengoba umpostoli uZulu kade ekhuluma indaba yokuthi kuyenzeka ukuthi kuyehlulekeka kwasho umhlabeleli wathi ngahluleka uma ngingedwa. Yes. Kuyenzeka ubaba afike la khona uthola ukuthi ubaba usindisiwe unomoya ongcwele ukhuluma ngezilimi kodwa uyahluleka ukuthi agcine umama eyedwa bese yaphuma ke ubaba asethola umamncane ngoba isithembu kwi-Old Testament sicacile kodwa kwi-New Testament asiveli. Yeah. Ngithini emabandleni sigcwele kodwa asiveli. Okay. Ayibonga Nkosi. Okay. Bakhona nje omamkhulu nomamncane bagcwele emabandleni basindisiwe kodwa ukuthi asivelile isithembu sakwe-New Testament. Yeah. So uma ke ubaba uthola ukuthi njengoba esephume ekhaya wayese eseba nomamncane. Yeah. Mhlamba ngiqale ngiyenze i-disclaimer yokuthi mfundisi wami I won't sit here and judge ukuthi lokho ku-right noma u-wrong because nami ngike ngalizama iBhayibheli kukhona ubaba wayengibuza ukuthi mfundisi isithembu ngokwezwi lithini. Ngalizama bazalwane iBhayibheli kodwa ngiyacanga mhlawumbe umpostoli usebeyongisiza ngoba ngalizama iBhayibheli ngangalizwa lisho lutho. Okay. Ngambheka noJesu ngendabeni yesithembu ukuthi uthini ngangamuzwa esho lutho ngafica nje umpostoli Paul nakona eziyalela lo othanda ukuba umbishop ilowo engezwe umpostoli Paul ekhuluma naye ukuthi angaba mfazi munye ngezwe nje lapho kuphela kodwa ke angibanga ngisakuthola okunye nami ke bazalwane ngisakhulu ohambeni noKristu. So uma ke ubaba kwenzeka ke ukuthi usenomamncane mhlawumbe angikusho futhi nalokho kumadoda ngibonile mhlawumbe excluding yobafundisi oba ngihleli nane studio ngisafuna le show iqhubeke. Yeah. Ngibonile kodwa ukuthi amadoda amaningi uma kungewona wonke ayasithanda amadoda isithembu. Ngiqale ngasho ngicela ukuni exclude abafundisi uzisho iqhubeke kahle. Amadoda nje amaningi uma kungewona wonke ayasithanda nje isithembu. But akuwona wonke amadoda aqualifya ukuba nomamncane biyithi umamncane owaziwayo noma umamncane ofihliweyo. Akuwona wonke amadoda aqualifya. Manje basikhuluma nje sibukelwa abazalwane banabo omamncane banabo omamkhulu abanye abasibukela bawo mamncane abanye bawo mamkhulu abanye bawo mamncane abaziwi underground. But akuwona wonke amadoda aqualify ukuba nomamncane. Imapha amadoda angaqualify ukuba nomamncane. Awukwazi ukuthi ngoba sewuthole uLungi M underground umamncane wasekhonini usuzofika ke umonde endlini usumcomparison noLungi M ngoba iqala lapho lento yokuba i-third force kaLungi M eyenza ukuthi ubaba useshaya umonde ngoba usefike uyamcomparison which is wrong. And okwesibili naye nabo mamncane ngathi ngingaba nje ne-workshop inyana ke ngikhulume nabo bantakwethu nini underground kakhulukazi wena mawufika la hlonipha umamkhulu yenza nobaba amhlonipha umamkhulu. Uma ubaba ngithi uyi-underground uma ephuma ekhaya ethe uyoshumayela uphaphela nawo 3 hours ukuthi baba isemoni siphelile ngokwasekhaya ngithi ekhaya uthe uyoshumayela isemoni siphelile baba hamba manje uye kumamkhulu ungaze ubhede kube uwophusha ubaba umphushela ukwenza kahle ekhaya. Angifuni ukufika la ekuthenini ufunani emzini yabantu ngoba usuhlule nomoya ongcwele okuwe nami ngeke ngize ngikujaje asikhulume ukuthi usukhona ke ukhona mamncane ukhona siyavuma ukhona kodwa akube uwena othi baba ungakhohlwa phela uma ubaba ubona ngoba nina bomamncane nina okuthanda ukuspend isikhathi nani akube uwena oshoyo ukuthi baba noma ngathiwa besifuna ukuye gateway kodwa kusasa ibirthday kama ngoba uma mkhulu ufanele umthathe njenge trophy ngoba uyakusebenzela lo muntu ugcina le ndoda ijabulile lapha ekhaya ukuze angafika umamkhulu ashawe ngoba uma uyisithutha sentombazane yesidomu
uzohleba uzovumela indoda ihleba umfazi wayo kuwe. Khona into engake ngayinothisa ke ezweni la ngisaphila kudala ukuthi leya ndoda yayingangihleba kuwe. Kodwa mawe wathi uyangihleba. Hayi nisenigxabene. Ayimfuni umuntu ozokhuluma kabi umkayo. Khona amadoda anjalo. So ungalenzi iphutha uzwe indoda. Angithi wena uyindlu yokuphumulela wena mamncane. So uyenzeka ukuthi asusane nomamkhulu lapha endlini. Bese ezokhiphela istress la kuwena ukuthi yazi lo mfazi manje. Usevele wenza 1 no 2 no 3. Musu kubhayiza bese uthi lo mfazi wakho vala umlomo. Uvula indlebe. Bese uthi kodwa ngakwenzela ijuice. Umenzela ijuice ehli ungayiphawula kuyona yakho. Miyeke athulule ngoba othulula wena nje uyindawo yokuthululela. Miyeke athulule ubaba ungaphawuli ngoba uma uphawula uzokwenza le ndoda igcina ifika kwayo. Undlovu yangena uma kuwena osuzosho kuqala usuthi hayi kodwa uyakujwayela umkakho. Hayi uyakujwayela. Izophuma le ndoda hayi manje yazi uyangijwayela lo mfazi. Sifike endlini ishaya umfazi wabantu ngenxa yakho. Qhamba unkosikazi uyahamba kusasa. Isimanga ke indoda uma umfazi esehambile ngoba uzothi masehambile ayizokukuthatha wena. Kube wena ozoba umamkhulu. Indoda ke leyo. Indoda enye equation, indoda iproject. Oh. Mrs. Mhlongo, briefly, isikhathi siyashaya. Lento angazi kuzothini. Uthini wena ngale that course. Ngicela ukubuyela embuzweni the original question khona ngeke ngize ngilimale Nkosi yami khona namakholo wami la ngibhekile. Moya ingcwele. So umbuzo uthi kuyenzeka yini ukuthi indoda ik-abuse because kune third force, right? Yes, and my answer is yes. Kuyenzeka kakhulu. Again, isiwula sendoda isithutha. Sindandanda kwashiwo last week. Because remember ukuthi wena it's not because ukuthi uphuma nje because konke eshodayo la, right? Because you're not a fool. Mawukhetha unkosikazi, you have all the time in the world. 7 billion people in this world. I don't know how many women. You've been given by God an opportunity to choose whoever. That's a blessing. Whoever you want to choose, when you chose this one, understand. Should you be weak, uye ngaphandle, awuyi because khona into eshodayo, uya because of a temptation, because khona into oyifunayo, hayi ukuthi awuyithole ekhaya. So musa ke ukuthi wena uhlule i-mathematics, you understand? I-maths ithi uthatha u2 wasendlini, u-add u1 kamamncane kuphuma u3. But what we see happening ukuthi wena uthatha u2 kamamkhulu ubeke eceleni bese uyobona u1 kamamncane bese ubuyela ku2 uthi we2 fana no1 indaba utsheke kanje wena uthi ndingiliza uthi dwi why ungabi no1 uthi qhwi. Stupidity at its best. Asibuyele emuva guys. Maths ithi 2 + 1 is 3. So you are a man when other men have 2 when uhamba no 3. So you should be happier. Why do you go back home? Usushaya, usudelela, usubukela phansi nezingane namafinyila usuyadelela, usuyinto nje ehlala uboyfriend. Be wise. Mawuphuma udecide ukuthi uyaphuma, be a wise man. Phuma ngeorder uthi 2 + 1 3 ujabule. Ungabuyi usuthi wena wonke umuntu la endlini akafane no1 wakamamncane. Stupidity. Yo. Before we move on to our next point. Yeah, ukuhluleka kwendoda noma ubuthakathaka bendoda ukuthi aziqoqe abe nesimilo. Akungenzi lo wesifazane ashade naye ukuthi azithole esehlukumezeka ngenxa yalomuntu wangaphandle. Lithi iBhayibheli who has find a wife has find a good thing and he has received favor from the Lord. So it is important that we always maintain that ukuthi lo muntu is a suitable helper uNkulunkulu akunikeze yena. iBhayibheli lingitshela ukuthi if ungamtreat kahle umngame even ngisho imthandazo yami ayizokwazi ukuthi yenze njani iphendule. Asikhumbule futhi ukuthi you see ngesikhathi sekuthiwa ngubaba uZulu ngiwubaba uZulu ngenxa yamngami ngihlonishwa nje emphakathini bangibesiva abantu ngenxa yamngami. So I should make sure ukuthi logo I value it. Nginezingane ngenxa yamngami angizalele zona, nginekhaya elifudumele ngenxa yakhe, but akungasho ukuthi mhla ngihluleka then yena sekufanele asafarishe ngenxa ukuthi sekukhona omunye umuntu oseceleni la ngihluleke khona ukupractice mina self control. She must not suffer no matter what. Sure. All right, let's move on. Power.
Now sekwenzekile ke uyahlupha umuntu wenza yonke into uyashaya khona ulalela umlalelo ekhaya uthi ngiyashawa sengikwenze konke kodwa still ngiyashawa ngala siya-discourage njengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi abantu baphume bahambe senze njalo uyahlala athemba ukuthi ngelinye ngiyosizwa ama-psychologist sekuzame konke senze njani mfundisi Mhlongo senze njani Hey, inzima because umuntu ngithe let nobody take away your personal power. Kanjalo futhi isidalwa esiwumuntu sine-choice. Noma bekuthiwa umntanami ngimthanda kanjani, I can't make a choice for yena. Kanjalo makukhona umuntu olalele ohlukunyezwayo. Ngingakuthanda sithandwa sami ngikushumayeze ngize ngigobe ngize ngilale stage ngingqike ngikhihlize amagwebu. The choice to receive what I'm saying is yours. I cannot say ukuthi umuntu akaphumi. It's the safest option, yes, ngoba uzogcina ufile vele umuntu uzokubulala uqala kancane ngithi akusakaza ngempama iqupha unyawo after that uzokuthela ngopetrol akushisa noma akubeka isibhamu la ekhanda akudubula. However, I would love for you to go. Ngathanda ukuthi umuntu aphume ahambe, but i-choice unfortunately ilele nomuntu. It's very dangerous, it's not safe, but i-choice angikwazi ukuthi umuntu ngimthathele i-choice because ngingamthatha ngimsuse kuleyo environment aphinde ayibuyele futhi yena ngigcine sengumuntu omubi. Bheka mhlawumbe indoda yakhe isishaya yena iphinde ishaye nami, you understand? I-choice eyakho, but I would say safely ngikhumule nje isigqoko sobulevi ngithi mina your safest option ukuphuma because noma singathi mfundisi umuntu akathola usizo, right? It's safe ukuthi athole usizo. My problem is that noma kuthiwa udla ama-antibiotics uwadla for 7 days. Kulo 6 days umkhuhlane awukakapheli so ngisagula. So kanjalo nomuntu wakho ngesikhathi asahamba ama-psychologist akusho ukuthi uzoqala ayeke ukungishaya ngo day 1. Usangishaya ngo day 2, day 3, day 4 and maybe for 3 years before asizakale. We understand. So ngithi mina eyabani lengane ezohlala ilinde umuntu through the process ukuthi akhishwe umsangane ekhanda ebeqhubeka eshawa kodwa lo sis because unfortunately you may not survive the process of his healing if ever ezophila. All right mfundisi uLungi uthini wena nawe uyabhaxabula nje uyakwenza yonke into sesithandazile Right. senza yonke into sathenga namanzi la athengwa manje. My God. Achelwe la around izo kodwa hayi Uyaqhubeka uyashaya. ushaye amanzi kadithelwa amanzi athathazekile kodwa still uyashaya wenze njalo uyalinda amanzi azome noma wenze. I believe ukuthi I always say this last week I did quote this scripture John 10 verse 10. Isela alizi kungekona ukweba ukubulala nokubhubhisa. But Christ is telling us something powerful. Ngithanda nge-amplified version, not because i-version ebhalwe umuntu wesifazane, but it's vividly clear. Uthi uKristu, I came so that you may have life. Yes. That's one. Yeah. So usindisiwe so that you can have life. Yes. Number 2, ati so that you may enjoy life. Ekubhaxabulweni kwakho, are you enjoying life? Ekshaweni kwakho kahlelwe, are you enjoying that life that Christ came so that you may have? They said, and have it more abundantly. Are you having it more abundantly? Uhlalukhala na. I say it is foolish for me to say I am a born again, I accept the finished work of the cross, where else ngisazoba ne-stress sezinto uKristu adila nazo esiphambanweni. If it is killing you, don't die. Refuse to die before your time. Refuse to die when Christ has already died on your behalf. That's all I can tell you. If this thing will kill you, refuse to die. It will depend to you. How are you refusing to die? Mfundisi uZulu uke washo wathi mayihlokolo zaphuma ngehlathini kodwa dengi ukuthi abuye mase seluye njalo ehlathini wenze njalo Still kusaphethe. Yeah. Yeah,
I think that's a very, very difficult question to answer ukuthi umuntu akenze njani. Ngoba ziningi izinto ezi-involve la. Sike sakhuluma indaba yabangani, kunomuntu wani ongakaze ayicabanga indaba ye-divorce. Kunomuntu ocabangela iy'ngane zakhe ukuthi une-relationship enhle. Uyayithanda iy'ngane zakhe kodwa mina uyang-abuse, right? So enye i-challenge leyo anayo. Kunama-investment enziwe la, kunomuzi, kunani. Yabo omunye unalento ukuthi mengiphuma la ngiya kuphi, omunye unalento ukuthi kunabantu abanomona ababethe vese ngizohluleka abazojabula, so istigma esikhona esontweni sengiyidivorce. So there is so much pressure, ziningi into afanele azibuke before I decide ukuthi ngiyaphuma. However ke once nomthetho South Africa ukuthi labantu aba-abuse abantu besifazane abahambe bo-report emaphoyiseni, peace order and all those things. Number 2, still lapho uma ingalungi mhlambe let's say esontweni lokuthiwa thandaza but still akulokhuzana, you've got relatives, you've got family members, you call them and say ayi bakwethu nasi simo sengiyahlulela, ngoba at the end of the day uwena umuntu wesifazane obonayo ukuthi sekusondele kangakanani ukuthi lo muntu akubulala. Uyabona? So ke it is you ofanele wenze your own decision. Uyabona? But however, uma sikhuluma nje nalo osekulenkinga njengamanje, kufana nokuthi sinquma nje igatsha, but ama roots alapha phansi. Ngizothi mina mhlawumbe bakhona abanye esingeke sisabasiza. Yeah, bakhona abanye ngeke sisabasiza ngoba njengoba ngithi babuka zonke lezi zinto lezi ukuthi awu izingane zami bengafisa izingane zami zikhule without ubaba wazi and all those things. But we need to educate our young boys. We need to speak to men and be able to build men to understand ukuthi indaba ye gender-based violence, it is totally wrong. Let us stop ukuthi siloke siba nendlela yokuzikhonza ne-perception esinayo. You see, i-perception abafana abanikezwa yona bekhula about women, it's a wrong one. It's a wrong one. That's why amanye abuse khona. It's based off those perceptions. Umuntu wesifazane mawungamfaka empama, yabo, kufanele ahlale sabe ethukile ukuze abe semqini. Yayibona abesifazane abacefeza umuntu wesifazane umgadi ufuna ukucontrol umuntu wesifazane ukudonsa ngekhaya. So zonke lezo zinto zinemthelela ekutheni umuntu wesilisa ukhula umtreata kanjani umuntu wesifazane. So we have to deal with the root whereby si check ukuthi lapha ngesikhathi umfana ekhula yini simfida yona ngomuntu wesifazane, yini simfida uya understand yini usho ukuthini ukuthanda umuntu wesifazane. Ngoba abanye ngempela musubabekela ukuthi okay uthando luyini uyebonela naye ukuthi you know what, so this is not the love that I'm giving to my wife. You understand what I'm saying? I can't say ngiyamthanda umkami ngoba ngimthengela imoto. I can't say ngiyamthanda umkami ngoba ngimthengela umuzi, because nami lo muzi lo ngihlala kuwona. Uyayibona into leyo? Nasekhaya bengahlala ehlathini bengihlala emzini. Yabo? So those things I cannot just say angimazi ufunani ngoba ngiyamnikeza ngoba abanye ba fit enough ukuzithengela imoto njengamanje. Abanye kwayona lemizi ababhuza kubona imizi yabo. So we need really to educate our people, not just show them the exit, but we need to work on men and make sure that they're being transformed. Kodwa mase hlupha kakhulu wenze njalo uyahamba ubuye ehlathini hamba ubuye noma ugcina ususehlathini. Uyavuleka umnyango wokuthi ugcina usuhukekile ehlathini. Uyavuleka, so that's dangerous. So naye lo wesifazane naye uyalidinga usizo. So it's not just one-sided, but naye lo wesifazane uyalidinga usizo ngoba for example mawusumazi ukuthi umuntu wakho meke sathi hayi kuzokonakala ungasayi lapho gcina usulazi uhlanya lakho. Uyayibona ukuthi we meke ngathi kuzoya. So now try to avoid izinto wazi ukuthi lezi zizomprovoke ngoba usanenkinga lo muntu ye-anger. Yabo, so njengoba enenkinga ye-anger nje zama nawe ukuthi okay uze la khaya kuba khona ipeace, lo ake ngikavoid lo ngizova mhlaba ngifunde approach ukuthi ngikhuluma kanjani nalomuntu ukuze into yethu izwane. Yeah. Izinto eziwu-3. I think the first one babuZulu uthinte le yokumprovoke umuntu. Very sensitive topic, because omunye umuntu abusive noma unga-avoida kanjani wazi ukuthi okay mangifaka usawoti omningi uyangishaya, so angifaka usawoti omncane uzothola something, because isigulo. Sishilo last time ukuthi lo muntu akaphilile guys ekhanda, akaphilile ekhanda. Umuntu ongaphilile ekhanda umthengela isuti enhle ebizayo avela ikhumule nahambe enqunu lapha emgaqweni. So ukuphila, you cannot reason with a person ongaphilanga kahle, ongabhadlanga. Ngibalekela irresponsibility yokubeka
ukushawa nokungashawa kwi-victim. It's difficult. Vele umuntu akaphilanga. Secondly, indaba yokuthi kodwa abuse-zaneni kwethu. Let's be careful as well as amabandla, how we speak to our young girls. It's very important. What language are we using? So, ukuthi umuntu obuya emendweni sahluleki, we understand, very careful because ama-reasons awafani okubuya emendweni. Kukhona laba vela ukuthola ukuthi ayi bengingakadeli umhlaba ngisafuna ukuzenzela into zami. But kukhona ngempela ukuthi it was a matter of life and death. Ingane kumele ibuye. Ngiye lapha kubazali. Guys, please ngiyabacelela. If your child ibuya, musu kuba namazwi nawe ahlabayo, asenali kamero lakho la ekhaya. If your own child wayizala unless wayithatha emgaqweni wayixosha, nakhona it's a human being. Awukwazi ukudayisa ngengane yakho. There is a reason why umntwana wakho ebuyile. Let's not make things difficult for our victims. As a society, let's speak positively about these things. Ukuthi ngane yami makushisa kakhulu ubone ukuthi usuyafa or whatever, your life is in danger. Come back or get help. Hlotsheni ngithi into ayilento esho ubaba Zulu ukuthi you have relatives, you have parents, you have people that you can go to. But now as a victim, you have to know that those people are willing to assist. Now, maskuluma bluntly about abuse, we will never really leave our abusive relationships if there's no place to go. Ngoba ekhaya uma ubhizi uthi akho umuntu ozofeyila la umendo nje mntanami uyofela khona uyobuya ngebhokisi thatha konke uyabo ngizokupakisha amyise kwi-abuser esamanzi igazi lakhe umntwana esavuvukele engakatholi ngisho medical help. It's the parent that drives the child ambuyisele kwi-abuse. We have a problem. Kusho ukuthi ngibona ngathi mina sesiyagula sonke yilo abuser uyahlanya umzali we-victim aphilanga kahle i-church system asibhadlanga kunenkinga nje enkulu ye-mental illness in our society. Okay, siyarepha. Ngifuna ukuthola ukuthi as a church yiphi role mfundisi Lungi that we must play in just 1 minute as a church nangu umuntu edivorceile senze njani asiqale mhlambe mfundisi wami integrate back to the system without ukuthi ayithole isolated. Mhlambe mfundisi wami asiqale sikuveze nje ngokusobala ukuthi njengebandla ke siyeke ukutreat abantu abadivorceile ngathi bane sickness. It's not a sickness to be a divorcee. And let me say that with a straight face. There's nothing wrong with me. And I have divorced 2 times. Ngisazozama futhi kwesithathu. Ngoba ngiyawuthanda umshado. Ngiyawuthanda umndeni. Yeah. So kwakho ukuthi ucabangani ukuthi fanele ngilinde kuzobe khona oshonayo ngaphambi kokuba ngishade ngithenga izinkabi phela. Ayikho into engizoyenza. Musele ungifaka ungangibophi ngamavesi akho. Ngiyawuthathwa noma besaphila. Ngiyesaphila nje ngizothathwa. Hayibo iniyona. Ngiyawuthanda phela umndeni. Nami akushongo mina akubhede kulezi indawo zo2. Nami ngazama ukuthi akube right kwangaba right bazalwane. Nami ayikho into engayenza. Asiye utreat njengebandla on a very serious note. Abantu abadivorceile ngathi there is something wrong with them ngathi bayagula engathi bayinkuni zesihogo. That is a wrong thing ngoba yingakho ingane zenu bazalwane yingakho osisi benu bezofela ezandleni zamabhubesi lapha awashaya yingakho bezofihla ukuthi bayashawa ehlala enze hairstyle evala iselota ngiphuma kuzo lezo zinto mina wenze hairstyle ngathi uRihanna kanti hayi ngobuqondo boRihanna uvaliso ingakho bezohlalela lezo zinto ngoba you treat these people as if there is something wrong with them as if bazinkuni zesihogo. Ibandla alivume anikwazi ukuba nesection yabantu yabafelokazi isection yomama section yobaba yensizwe yeintombi ikhona yabafelokazi iphe yabadivorceile ngoba it's a reality people are divorcing. Asibe nawo lawo ma section ebandleni asibe nazo inkonzo zabantu abadivorceile asibe nawo ama workshop abantu abadivorceile ngoba njengoba edivorceile usawumuntu unezingane omunye njengoba kushiwo ezinye zalezi ingane zakhe lo sisi lona noma lo mama lona zi abused nazo engqondweni yazo emotionally because behlala ibuka ubaba nomama ubaba eshaya umama uyabona Mfundisi Zulu. Yeah, shubile. Yeah, what the role of the church? Mhlambe specifically because of time, just in 1 minute. I want you to tell us ukuthi lento esikhule abantu abadivorceile ukuthi abakwazi nokusetshenziswa esontweni
Ngoba manje sesibhekene nale reality. Siyabasebenzisa. Uthe divorceile. Uyamenza abe youth leader. No, definitely. I think kubantu abahethekile. Yeah. There is a lot that we can learn from them. You see, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi asebenzise ama-scars omuntu ukuthi akwazi ukwelapha abanye. So these people should not be rejected. Remember, bafana abazali bakhumbule ukuthi uNkulunkulu usithanda with the unconditional love. So Tina, why then we have to discriminate against those people? Once they recover from kulama pains nalama wounds lawo, those people, they can be very useful and very powerful to prepare our young girls and also even our young boys ukuthi bangawenzi lo monakalo lo okade wenziwa husband wabo kubona. So they can become a powerful tool if the church can see potential kubona then and begin to use them. Because remember, God said he hates divorce. Akashongo ukuthi he hates divorcee. So uNkulunkulu still love lalaba and divorceile, and God can also use them mightily and powerfully. This is Power Hour. We leave no stone unturned. Mrs. MHLONGO, direct question. Umuntu wesilisa okushayayo wenze njani? Ngenze njani baba? I think ngizobuyela kuloko kwa last week. Mina personally, I'll answer it twice. Yeah. As a human being, if you makuqhamuke impukane la imala ehlweni lami ngizoyiphebeza ngithi. So makukhona umuntu ongishayayo, I'm forced njengentombazane yaseMlazi. Yeah. I think ngabe ngiyenzela phansi ilokishi lakithi. Yeah. Neyintombi eziqhamuke eMlazi ukuthi ngingashayi back. Yeah. Hayi ngoba ngishaya, ngiphebeza impukane, I'm protecting myself. Kodwa wabangazange babe nenhlanhla yokuzalelwa eMlazi or any other strong township. Yeah. I encourage ukuthi uthole usizo. Start ukubeka amasento ukuthi mawuphuma la uzokwazi ukuthola iflat lokuthi umove uye khona nezingane zakho. Phinde futhi uthole iassistance because nawe psychologically uyathinteka. Mawuhlale kakhulu nohlanya nawe ugcina usohlanya yourself. So get some assistance, get ilokhunji support, ama-wellness programs akhona, and please move out. Move away nje. Mfundisi LUNGI Mesha iphupha, uyabaleka. Mfundisi nginenkinga yokuthi into yokuqala efika ekhanda lami kuba umthandazo. Uvele kufika ukuthi ngwasemabedlane ngafunda ubuntu botho, sakhula ngakithi sonke siyinkatha. Yeah. NgumZulu. Ayibonga Nkosi. Mfundisi we leave no stone unturned in the show. Sifuna umuntu ashinte njalo. Makeba, usisters uthi shaya la. Pastor shaya la. Yeah. Wenze njani? Uyabaleka? Njengoba ngitshela iBhayibheli, I know for the fact igo yethu njengendoda ithi lalela ngijwayela kabi lo ngisakaze ngempama and everything. Mina ngikhuluma 1 okusezweni, 2 ngikhuluma into engayifundisa uMnoma eNgcwele. Wathi uMoya eNgcwele mewayifaka kanye impama, you will be an abusive husband. So ke as a result mina ngekwi covenant yokuthi mina yayibo futhi praise be to God. Ingakho kuthiwa ngeke uzulingo ongaphezulu kwamandla akho. Yabo, praise be to God that I've never been in a situation where I'm provoked ukuthi ngikhombeke kanje. Yabo. But nje that was my decision early. The Holy Ghost said don't ever. So I'm sticking to that. Yeah. Hey, Machoza, this is Power Hour. We leave no stone unturned. We have to ask this question. Ukuthi wenze njani ngoba phela asazi noma fanele kiwe emaphoyiseni uyo report ukuthi usizinake ngichukuluza ngoba ngike ngahlelwa isehlo in conclusion. Ngike ngahlelwa isehlo nami ngadelelwa umuntu udadewethu. Ngafele ngabona ukuthi usathane nje la ufuna ungiveze emaphepheni. Ngafele ngamtshela ngathi sisi ngizokubizela amaphoyisa ngoba angifundi into esixaxaka. Ngizokubophisa nje straight away ngoba angifuni ukubalwa in the states abantu abashayiwe. Yeah, thank you very much, Bazalwane, for coming to Power Hour. We have a lot of questions. We can't finish this. I think we must talk to our party bethu. Ubaphinde basiphe isikhathi sokuthi siqhubeke si-engage lezinto because inhloso yalento is to expose zonke into wrong and kill all these things ezingenasidingo esizithwele emabandleni sisize odadewethu nabafowethu abahlukumezekile ukuze sakhe imindeni
namabandla nabantu abaqotho nabaphila kahle. So ke I know ukuthi kuningi okusasele besafanele sisibuze kodwa ke ngenxa ukuthi sigayidwa isikhathi esinikezwe sona ngiyacabanga ukuthi sisazophinda futhi sibuye bafundisi bami ngoba kuningi esingakuthinti ekusafanele sikuthinte ngoba there is an aspect e-abuse ukuthi yona ezibandla sisiza kanjani lona nayo se-abusiwe simsiza kanjani. So there's a lot that we still need to unpack but thank you very much for coming in. Ngicela ukunikeza nje iminute umuntu emunye asho ama-closing remarks akhe. Siqale ngomfundisi uMHLONGO. Asibonga kakhulu kubalaleli noma kubabukeli engingakusho ilokuthi bafowethu siyazi ukuthi for a long time abantu besifazane kade bebukelwa phansi futhi kuningi izinto kade ziloke zifihlwa umuntu abuse unkosikazi wakhe athi yonke imizi ineyinkinga zakhona. So sithi uma ngabe ukuthi nibhekene nalesi simo phumani manje niyofuna usizo kungaze kufa abantu. Asikho isidingo ukuthi kufa abantu endaweni yothando. Emshadweni noma ku relationship indawo yothando asigcine kuyindawo yothando not abuse. Thank you Mfundisi. Mfundisi uMhlongo. Angibonge babusipha. So okwami kusimple nje ukuthi your life matters. Even if you are the victim, but your life matters, because we spoke last time ukuthi into yokuqala i-abuser eyenzayo is to kill your self-worth, is to take away your power, so that uzucabanga ukuthi your life doesn't matter. Uyena obalulekile, uyena efanele umenzele izinto, uyena efanele nje utatazele for him or her in fact. So into ebalulekile ukuthi noma ushawa noma u-abuser, understand that God loves you. Your life really matters. So you do whatever needs to happen, whether we are shyer, no mutoli protection order, no muyama poison or whatever, psychologist, whatever. Do whatever needs to be done in order to save your life, because your life matters. Thank you. Thank you, Mfundisi. Mfundisi uLungi M. Mfundisi Dlamini siyabonga kakhulu ithuba, siyakholwa ukuthi uphinda futhi sibuye sizoqeda le mbuzo the ayiphelelanga. Let me speak to a brother of mine, ubaba ongibukayo. You've been abusing a woman. Get help. It's not you. Awudalwanga ukuthi ube njena. That is not you. There is a demon that is using you to destroy into enhle ebizwa ngomndeni wakho. Please get help. Maybe it's the anger of the past, the bitterness of the past. Maybe you were sodomized. Maybe you couldn't speak about it. Maybe indlela abazali bakho abakhulisa ngayo, but please get help. This is not you. You are a better man and you are a leader by your positional birth. You can do better. Siswam, it's not late to start impilo kabusha. Ungcono ukuphila uqale kabusha impilo kunokufa ngoba uthi uhlalele ukubamba lokhu okubambileyo. God bless you. We love you. Thank you, Mfundisi. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you very much to all our viewers for tuning in. Thank you so much to our beautiful panel. Thank you for taking your time and spending your time with us here at Simba 760. In conclusion, we also say the same as Simba 760 TV. Ukuthi if you are being abused, it's time you go out and get help. Ungahlali baze bakubulala. Na ushayayo phuma uthola usizo. Akekho dala umthashawe, akekho uNkulunkulu amakha amakhela ukuthi abe i-punching box. So phuma ungazofele entweni ngenxa ukuthi usaba abantu. Nawe obuka abantu asebephumile obabuka njengabantu ababi, ngiyakadvise ababungele osisi bethu, oma wethu nabafowethu. Uma sebephumile abaphumanga ngoba behluleka noma beyiziwula, kodwa baphume ngenxa yezimo abangaphansi kwazo. Sibamukele njengebandla, sibaqhubeke ngoba sisemzimbeni sonke kaKristu. Whatever challenges umuntu asedlule kona, singakhohlwa ukuthi sisemzimbeni kaKristu. Ngalawo mazwi, thank you. Thank you very much to our production team, everyone who's involved in making this broadcast a success. Thank you and good night.